Hey, shuthi uDlamini benomahewu bebehlezi phansi kwendle izolo. Bephuza. Aw, hey, Dlamini nehewu eliphuzekayo madoda. Eliphuzekayo kumamama. Not just eliphuzekayo nje. Okay. Oh. Hey, nishani Dlamini nehewu eliphuzekayo mamameni. Yeah, eliphuzeka kumamama is very important. Ungazi ucabanga ukuthi nawe ungangiphuza. Mabhejisi musuhlala phansi angeke uphuze. Hayi, angihlalele ukuphuza vele. Uhlalela ukwenzani? Hayi. Ngihlalela ukwenza nje. Usuqede? Ah. Sengiqedile. Okay. Kanti mabhejisi uma ufuna ukuphuza khona nje. Ngempela. Impela. Kodwa ke kofanele ke sidlale umdlalo wokusakazela ngempama mina nawe. Kanti hayi ngibese ngihamba kanjalo. Ubani uthe ungahamba nathi wena sidlubula dlwedlwe? Angazi ukuthi yini idlubula dlezwe kodwa ufana naso. Hayi angihambi nami ngiyakapha. Kumfana odethe tablet. Anginandaba ukuthi uyaphi. Engishoyo ukuthi ngisusilandela. Anginilandeli nami indlela yami lena. Oh hayi ngicela ukuthi ngihambe phambili ukuze libotha ngenilandeli. Ushesheke lapha phambi kwami. Ungahambi udunuse la sibuza izinto ezicwamile. Aw, hey Dlamini. Usuwazi ubuka izinga, izinto zingaka wayibuka. Aw, akulungile ngizo kitchen. Onge uDlamini kumamamas. Dlamini kumamamas. Mayingibona athi Dlamini. uDlamini kumamamas. Aw, hey Dlamini. Aw, mabhejisi kunze umphe. Akusho ukuthi impela vele kuphethe kahle ijele. Uyisitufuzo nje. Baba bhejisi. Ubani wesitofuzo? No, Dlamini engizama ukusho la ukuthi ondlekile. Mangakuthinta la ungathi tufu. Uma bhejisi la uzobe ungithintelana ngize ngithi tufu. Hayi Dlamini kanjalo. Awu engizama ukusho ukuthi uright Dlamini, uright. Uma bhejisi. Ngiright makwenziwani? Yini le right for yona? Mabhejisi. Awusondele la kancane sikhulumela into eduze singalo sibemezana. Hayi, usufuna ngibeke isandla. Cha ngeke woza. Hayi. Woza lana. Yabona? Sefanele ngiyeke manje ukuthi umuntu ngimbizele eduze mangifuna umshaya. Vele ngisondele kuyena ndisakhuluma eze sokuthi qhi. Hayi kanjalo Dlamini, kanje. Injani? Iyabheda. Hayi mabhejisi, hayi mabhejisi. Ungangitsheli mina ukuthi ngiyabheda. But uyabheda nje Dlamini. Ngiyazi ukuthi ngiyabheda, but ungangitsheli ukuthi ngiyabheda. Thola enye indlela yokungitshela, ungangitsheli mina ngiyabheda. Okay, ngiyezwa. Injani? Hayi awenze kahle Dlamini. Kanje. Okay.
Dlamini. Awezi kahle. Hawu. Hey, my bitches. Hey. Mangimemezi mina. Wash your tone. Ngiyeza nazo phela. Do my bitches? Oh hayi ngithi ngiyakuzwa Dlamini. For second break. Ngizokunuka mthamo. Hey, yabona uthini? Angazi ubona lelo mjendevu osho ngamadevu engathi ukhendevu endakaqondakala engathi itajavu ngathi itajavu wona Dlamini ke bese uyangena ungena ukuthi uyanginaka uyanginakela zonke idingo zami uzithatha la asibeke thala kodwa ke wena uzobususho kezilo mama ke lapho Mina kube mina osho ngomama Mfunga uSteve Kekana angeke ukubona ke lokho ngeke ze kwenzeke ke lokho mabenches and yini deja vu angazi phosi icula kanjani besingazi angithi mina nawe Dlamini iteja vu asiyazi so ililikithi lendoda ayiqondakali ngathi iteja vu mina nawe Dlamini asiyazi le ndoda sifanisa le deja vu nento esingayazi engaqondakali okushuthi leli igama leli lithi deja vu igama uzakhele lona wena igama elingekho igama lento engekho hayi igama lento ekhona okuyini leyo nto le angiyazi mina Dlamini kodwa bakhona abayaziyo bona asinakho kuningi asinawo nanomthetho emnene uma umakhelwane wakho ekubanga lomsindo ungamsali udila naye angeni lapho imali yerent iza makuphela inyanga Dlamini noma ngaze ngincike kangakanani ungaloku uthi nginika imali yerent inyanga ngaphela please ngicabanga ukuthi kuphelela lapho ke hayi siyakwemukela ema-Betches complex Ngiyabonga ama-Betches uzohlala isikhathi singakanani Dlamini hey ngizobona ukuhamba kwesikhathi ngoba ihlo lakho liphazamisekile awu nxese mnganami uzoba ngcono hey ngiqonda ukuthi ngisazocabanga hayi ngoba kunenkinga yehla hayibo uyazi mina ngithi uthi uzobona ehambeni kwesikhathi since isilo lakho liphazamisekile ama-Betches mawusuqedile ngicela uhambe hayibo ngihambe ngiyephi Dlamini ngihlala lapha nje nami hayi Dlamini ngcono ngihambe ngoba ngiyabona vela asisaboni ngasolenye hey Fusek hamba ama-Betches okay hawe ba isinqisa basokela hayi akwazi ukuthi sinjonjiwe akwahlambe usibeke kwenye indawo sisiqinisise Dlamini isinqisamba ngisibekela buka manje asekho la isikhwabeni hayi kodwa akwazi ukuthi sinjonjiwe akekho umuntu ongangena la kini azojonje kubeni uma ngakho asiyo ukuthi uyathakatha abantu abambe khuluma leyo nto yizwe bantwini leyo nto hayi mina Dlamini obala abantu abathuma uyathakatha mabethu siyabona ngazi ukuthi i-energy yakho uyifocus endaweni yayo ngasifocus ekutholeni isiginci liphi ikamero lakho nani thumbs off back on hayi mabethu wanebhakede lomchamo ekubeni ithole selikhona la ngaphakathi no Dlamini kuyabanda esuku manje ngiyenqena uvuka ngiyengikhiphe nje umbhobho ngichame kanje hey man Fusek ngikhombisa umkhuba yakhe ebolile sicine isikinki